Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma egomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Try to save more of us, man. So by them even saving one life is an achievable goal because a life is priceless at the end of the day. Amalungu ombutho wezokuvikela setheleke ngobuningi bawo eWestern Cape njengengxenye yohlelo i-Operation Prosper lokusiza amaphoyisa eindaweni ezikhungethwe ubugebengu. South Africa, the moment has arrived. This is not only our journey as the Commission, it's the journey all of us. Ikhomishana yezokhetho i-IEC seyethule uphawu nesiqubulo esisha njengengxenye yamalungiselelo okusingatha ukhetho lohulumeni beindawo. This is a reckless human error committed by a person who, as we speak now, is under arrest by the members of the South African Police Services. They've confirmed that his intake was above the required limit. Sekshone abantu abahlanu ababili balimana kanzima engozini yomgwaqo phakathi kwevan nemoto encane emgwaqeni N1 eduze kwaseMudimule eLimpopo. Ngikubingelele umbukeli ngikwamukele indaba zehora lesikhombisa kusihlwa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabanganeli elimhlophe qwa uza kwethu ositolikela ngolwimi lwezimpawu uFortune wakwaMadlala. Ake sibheke ke umbukeli ukuthi namhlanje kusihlwa sikuphathele ziphi. Luqalile namhlanje uhlelo lokujutshwa kwamalungu ombutho wezokuvikela ezingxenyeni ezihaqwe ubelelesi esifundazweni iWestern Cape. Lolu hlelo lwamenyezelwa uMengameli uCyril Ramaphosa ngesikhathi ethula inkulumo ayeyibhekise esizweni isona. Lo mkhankaso wenzeka ngesikhathi liphezulu izinga lobugebengu obunodlame okubalwa kubo nokwanda kwamaqembu emgulukudu. uCraig Hendricks oselahlekelwe ayesondelene nabo ngenxa yobelelesi uthi unethemba lokuthi ukutshalwa kwamasosha kuzodambisa lesihlava. I've been through it. I'm 30 years old, living here for 30 years, seeing things happen. Most of my friends isn't here anymore, or they're on drugs. So try to save more of us, man. So by them even saving one life is an achievable goal because a life is priceless at the end of the day. Kusenjalo usihlalo wekomiti lamaphoyisa ePhalamende uthi unethemba lokuthi ukujutshwa kwamasosha kuzokwehlisa ijoka emaphoyiseni futhi athole nethuba lokuqinisa lapho kuxega khona. We will now continue to follow up as we'll come back where we see resource shortages and see if SAPS is actually using the opportunity to upgrade and also ensure that they use the chance now, the so-called breathing room, while the SANDF is here, to capacitate themselves in a way that when the soldiers leave in a year's time, will we actually see some kind of an improvement? Would the police have been capacitated to handle the pressure when the soldiers leave? Kodwa ke siyaqonda basazifumana ekudeni nazinye police stations nezindawo zikhona esisazijonga ukuba zizona zizana nobundlobongela obukhulu si-concentrate kuzo sifocus kuzo kwezo ndawo nezinye kodwa ke omasitishi banezo operation abaziqhubayo ngaphandle kwezi sizibona kule ndawo. Lamasosha ayingxenye yalawo angaphezulu kwezinkulungwane ezimbili ajutshwe ezifundazweni okubalwa kuzo iGauteng, i-Eastern Cape, i-Free State kanye ne-North-West ezinyangeni eziyishumi-12. Luzobuyela enkantolo emva kwenyanga icala labasolwa ngokubulala umsakazi uWarwick DJ Warstock. Umbuso uthi usadinga isikhathi ukuze uphothule uphenyo. Time to finalize the investigation so that next time you won't have an excuse. We've got enough time now to finalize the investigation. Inkantolo yamanje yaseGoli izwakale sokukhathazeka ngokubambezeleka kwaleli cala kulandela isicelo sombuso sokuthi kuhlehle futhi leli cala labamangalelwa ababili okusola ukuthi bayabandakanyeka ekubulaweni kwayengumsakazi uWarstock owayaziwa kakhulu ngoDJ Waras. uArmindo Phakula osolwa ngokuba ushaya sibhamu kanye noVictor Majola okusola ukuthi wahlela itulo lokubulala bobabili baboshwa ngoNhlolanja kuwo lonyaka. Umbuso uthi kusekhona umsebenzi wawo ongakapheli okubalwa ukuphenya ngamavidiyo ukuxhumana komakhalekhukhwini kuphinde kucutshungule nombiko wokuxilonga kwesibhamu kanye nezitatimende zasebhange. Financial information in respect of accused still outstanding.
the information in respect of call data and downloading of a cell phone. Umbuso uthi ulungiselela ukuthi leli cala lidluliselwe enkantolo ephakeme ukuze liqale ukuqulwa. The drafting of indictment, because this matter, I believe when the investigations are ready, it is going to be transferred to the High Court. Ummeli womsola wokuqala kuleli cala naye ukhulume ngazwi linye nabashushisi ekutheni kuhlehliswe leli cala. Investigations of this nature take long. We don't have an objection if this matter is postponed for further investigations. Icala lihlehliselwe mhla zingama-27 kuNhlaba ukunika umbuso isikhathi esithe xaxa ukuze uphothulwe uphenyo. Ukhomishana wesikhungo wesiqoqa intela kuleli iSARS oseshiye esikhundleni uEdward Kisveter uthi iNingizimu Afrika iqophe umlando omqoka ngakwezemali njengoba lesi sikhungo siqoqe imali engaphezulu kwama-trillion amabili amarandi onyakeni wemali u-2025-2026. Ukhomishana weSARS osethatha umhlala phansi uchazele impumelelo njengomzuzu wokuzigqaja futhi omqoka kulesikhungo njengoba ukuqala nqa siqoqe imali engaphezulu ka2 trillion wamarandi. Le mali ingaphezulu ngamabhiliyoni ayi155 amarandi uma kuqhathaniswa nemali eqoqwe ngonyaka odlule. So at 3 o'clock I had the pleasure of refreshing our engine and we crossed the threshold of 2 trillion. So we thought, how do we celebrate the special moment? And we said we'll make a few little gifts. And then my chief of staff panicked and she said, what if we don't make it? So I said, well, if we don't make it, we'll hand it over to the next commissioner because they'll make it next year. At least it won't be fruitless and wasteful expenditure. So I can now share with you, Minister, that I'll drink my water out of this cup, which is SARS 2 trillion. Kusenjalo ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana utuse uKiswetter ngeqhaza lakhe kulesikhungo. uGodongwana uthi kulindeleke ukuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa amemezele ukhomishana omusha weSARS ngasekuzibuleni kwezokwethwasa. I know that the president has made the decision. Whoever is appointed, the only benefit I have is that I have on my desk a presidential note which tells me who is going to take the job from the 1st of May. Ukuhlonzwa kosuku lokusingathwa kokhetho lohulumeni beindawo sekuseduzane kakhulu okulindeleke ukuthi kuqhutshwe ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zobuholi bomdabu uVelenkosini Hlabisa kanye neIEC. Ikomishana yokhetho yethule uphawu lwayo lusha kanye nesiqubulo okuhambisana nokukhathazwa noma nokukhuthazwa kwabavoti ukubhalisela ukhetho. Ikomishana ezimele yokhetho iqalise ngohlelo lwayo lokulungiselela ukhetho oluzayo lohulumeni bezindawo. Isikhulu sekomishana uSayima Mabolo uthi phakathi kokunye iIEC esikulungise kabusha yibhodi elikhombisa ngamavoti asebaliwe eselinziwe ngendlela yokwazi ukumelana nanoma yiluphi uhlobo lomkhonyovu eyenziwa ngohlelo lwezobuchwepheshe. iIEC iqagule nokuthi ukhetho oluzayo lohulumeni bezindawo kungenzeka lube ngoluzoba namakhansela amaningi emlandweni wozokhetho kuleli. Our planning framework indicates that candidate nomination is likely to close towards the end of July this year. We anticipate that we will likely surpass the 100,000 mark in terms of prospective candidates for the elections. Ubuholi bekomishana bukhulume nangenselele lapho abavoti abangajabulile khona ngenhlelo zentuthuko abagcina sebesonga ukuthi bazogodla ilungelo labo lokuvota. Democracy only works when citizens participate. Elections are the most powerful expression of that participation. They are the moments when every citizen, regardless of status or circumstance, is equal. Equal in voice, equal in power, and equal in their ability to shape the future of their community and their country. Usuku lokhetho lohulumeni bezindawo kulindeleke lube phakathi kwenyanga uMfumfu kulonyaka kuya ekupheleni kaMasingana ku2027.
Kushone abantu abahlanu ngesikhathi kushayisana imoto emgwaqeni uN1 phakathi kwaseMudimule naseMuhopong eLimpopo. Kwathi ke ababili balimala kanzima baphuthunyiswa esibhedlela. Umshayeli wemoto osolwa ngokuba imbangela lengozi uboshiwe. Umshayeli wemoto kusolwa ukuthi uye obe imbangela yengozi okushone kuyo abantu abahlanu uboshiwe. Kusolakala ukuthi uzama ukujika endaweni engavumelekile emgwaqeni uN1 phakathi kwaseMudimule kanye naseMuhopong nokwenza kwashayisana ezinye izimoto okubalwa kuzo neveni. Kule ngozi ke kushone nengane ebisencane. The MEC for Transport and Community Safety, Manaswan Valet, is saddened to learn of a horror accident which, as earlier on indicated, occurred early this morning. In what is apparently a reckless driving, a U-turn by a car traveling from Polokwane to Johannesburg is the primary cause of this accident, which led to two light vehicles colliding head-on and losing, like you indicated, 5 lives, which unfortunately there's a minor. And on that note, this is a reckless human error committed by a person who, as we speak now, is under arrest by the members of the South African Police Services. They've confirmed that his intake was above the required limit. Umshayeli wemoto kunguye owenze lengozi kunezinsolo zokuthi ubedle amponjwana. Once involved in an accident were not at all drunk. The person who allegedly caused this accident was drunk. That hence he is under police guard as we speak of now. Ababili abalimele kanzima baphuthunyiswa esibhedlela. Kusenjalo kulindele ukuthi wenyuke umthamo wezimoto emgwaqeni uN1 eLimpopo njengoba kulindele ukuthi izinkumbi zabantu ezizobe ziya ezindaweni ezahlukene ngama-holiday phasika. Mbukelisa siqu eyitolo siyabuya nezinye indawo noma ke siyabuya nezinye indaba ungayindawo. Sephethe sekubingelela mbukeli sikwamukela mangabe usanda kungena sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Abashayeli ababalelwa einkulungwaneni balindeleke ukuba bagcwale emgwaqeni kulempela sonto ephasika nokuyinto eholele ekutheni umnyango wezokuphepha eGoli uqala umkhankaso ngaphansi kwesiqubulo esithi Bring Back Law Now Today. Obhekeleke ezokuphepha eGoli uDokotela Umgcini Chwaku uthi iziphathimandla zizobe zigade kakhulu labo abashayela bedle amponjwana. Sesiqalile ukubonakala isiminyaminya emgwaqeni uN12 nakweminye imigwaqo engothela wayeka njengoba iningi labantu libhekisa amabombe endaweni ezehlukene. I'm traveling to Lesotho actually. How many hours are you going to be on the road? Between 4 and 5. Let's be safe there on the road. Let's not drink and drive. Let's be safe. And so that we can go and see our families. I also heard that in the morning. There was another accident in N1 in Limpopo. We don't need to see that, you know. Let's be safe out there, please. We just around. We just around staying safe at our home in Vereeniging. We don't want to be on the roads for this Easter. There will be a lot of people out there on the road. So for us to be safe, we rather stay at home. Iziphathimandla zaseGoli zithi kufanele kuqiniswe zokuphepha ukuze singenyuki isibalo seyingozi zomgwaqo. The issues of cameras, they were not actually working properly because we know that as on the crime fighting, we must actually use the technology as well. So we had about 565 of which 40% of those were working. We actually got them now to 80% of them working. Others are not working because of the power shortages in the city. Kusenjalo isifundazweni iMpumalanga sebengaphezulu kwama220 asebekhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngenxa yokushayela bedle amponjwana ngempela sonto edlule. Umnyango wezokuphepha esifundazweni uphansi phezulu uqinisekisa ukuthi kunokuphepha emgwaqeni njengoba sesiqalile isiminyaminya. Amaphoyisa KwaZulu-Natal sebophe onogada abane abavikela ikhulu eziphezulu kumasipala waseMkhambathini eCamperdown. Ibhamuza lamadoda aboshiwe zibhaliswe enkampanini kasomabhizinisi waseThekwini uCalvin Mathibedi. Amaphoyisa agasele emahhovisi kumasipala waseMkhambathini eCamperdown kungazelele umuntu lapho eshaqe khona izibhamu ezahlukene zonogada okuhlonzwe ukuthi azikho emthethweni njengoba ebeqhuba umkhankaso wokuthungathwa kwezibhamu ezingekho emthethweni nasezinkampanini zonogada ezingalandeli umthetho.
Onogada ababhekene nezinsolo zamacala bebeyingxenye yophiko lwabaqaphi ehhovisi lemeya kanye nesekela layo. Amaphoyisa aqagule ukuthi izibhamu ezishaqiwe kutholakala ukuthi zibhaliswe ngaphansi kwenkampani kasomabhizinisi uKelvin Mathibedi iKelvin and Family Group esike yagaselwa ngamaphoyisa kamuva nje. The firearms that we have recovered, 4 pistols and 1 rifle, belong to Calvin and Family Group. That's where they are registered. We are still investigating to establish how they found themselves in the municipality at the hands of security guards working as VIP protectors. And why will they be stored in somebody's premises other than where they're supposed to be stored? Ukuboshwa kamuva kwabaqaphi kuqhamise inselelo yokwanda kwezinkampani zabaqaphi zonogada ezenza okuphambene nomthetho. Kamuva nje umnikazi walenkampani uKelvin Mathibedi ukhale ngaphansi enkantolo ephakeme yaseThekwini wayalelwa ukuthi ahoxise izinkulumo zakhe nemibhalo yakhe ezinkundleni zokuxhumana ezidicilela phansi isithunzi somkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Izinyunyana abafundi kanye neziphathimandla zenyuvesi iFort Hare eEastern Cape zithi zimagange ukuzwa okuzophuma esigcawini sokuqondiswa kwezigwegwe kuka Vice Chancellor wenyuvesi uSolwazi uSakhela Buhlungu nomisiwe emsebenzini. Unjingalwazi Sakhela Buhlungu wafika kuDyunivesithi yaseFort Hare ngonyaka ka-2017 nalapho enenjongo zokuhlaziya izikomfundo. Phansi kwesikhokhelo sakhe sabona iziko eliphandayo iSIU ligaleleka lizophanda izityholo zobuqhophololo. Kwabanjwa abantu abaliqela ngezityholo zorhwaphilizo kunye nokubulala. Avuya kakhulu singabafundi baseFort kudala sihamba lendlela sifuna lo Vice Chancellor amke apha kwesisikolo sethu. Uye lo muntu ngexesha elininzi esuppressa thina as student leaders, so we are quite happy at least into besizithetha zide zavakala. Ukanti umbutho wabasebenzi iNEHAW ikholelwa ukuba lo kaBuhlungu ulingcolisile igama likaNokholeji. Ungumuntu okholelwa kwimbono yakhe yedwa. Lonto ke imenze into bana athathe amalungelo azo zonke istructures ezikhona ze-governance like institutional forum including i-council wayenza into bana ibe nguye oranayo la institution ngentando yakhe ngohlobo afuna ukwenza ngalo. Kusenjalo isikhokhelo sesigqeba sabafundi abanezidanga kule dyunivesithi sithi bilinyathelo elilungileyo lokumnqumamisa. I believe that Professor Buhlungu will be given an opportunity to defend himself when all due process and disciplinary hearing have been unfolded. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni. Abalandeli bebandla ekhaya labafundi abangaphezulu kwama-50 endaweni yakwamaphumulo bashiya phansi ihlobo, bashiya phansi imindeni, imisebenzi kanye nezinto zezwe ukuze baphile impilo ekhethekile ebandleni elizinze kwamaphumulo. Endaweni esemakhaya kaDabango kwamaphumulo kuneqembu labantu elithathe isinqumo sokuzihlukanisa nezinto zomhlaba bakhe kabusha izimpilo zabo ngokholo kanye nokuzithiba. Indoda eyaqala konke lokhu ngumnumzana uVusumuzi Sibiya okhetha ukuzibiza ngesithunywa. Waqala ukuphila lempilo nomndeni wakhe ngo-2010 ngaphambi kokujoyinwa abanye abantu. Uthi umzamo wakhe wokuqala ukusungula ibandla waba ngowesikhashana njengoba uhulumeni walivala leli bandla ngo-2011 wathatha izingane zakhe ezazisesigabeni sokuya esikoleni. Uthi waphinde wazama futhi waqala leli bandla elikhona manje. Bathi impilo yansuku zonke, umthandazo kanye nemisebenzi ehlukene egcekeni. Umgomo lekhaya ukuthi abantu abazokhulekelwa kuphela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akukho kunye sikuthembayo sikusebenzayo. Phakathi kwamalungu ebandla khona akade bengosomabhizinisi nakade besebenza. Bathi abazisoli ngesinqumo sabo basichaza njengenkululeko. eQuates bengenza geology in petroleum, and then i-company yami beyenza i-geology consulting and commodity trading. Beyenza kahle ngayidela nayo ngalandela uJesu. Abanye baye bayeka imishanguzo ukukhombisa ukholo labo. Ngathatha isinqumo sokuthi as from today isikhathi sami samaphilisi kuzoba isikhathi sami noNkulunkulu.
nginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwamaphumulo. Mbukelisi sathi qu ey'tolo uma ngabe sibuya sobeke sesikuphathela umhlahlo wesimo sezulu ungaphuthelwa. Mbukelisi sibeka lapha ebesikuphathele zona ube nobusuku obuhle usale kahle.